Unalithuba sixoxe kancane. Mbijana nje. La ngimswati mina phela ngisuka eNaspoti le. Kunale ndaba yasihle sibisi lana. Mina kunale ndaba yasihle sibisi. Uyamazi? Kunjalo. Umsebenzi amasimba la. Ngizoshushaya mama. Sibanda. Uthi wena mpopho yakhe. Ngithi kunale ndaba le ngifuna sixoxe kancane singabonana kuphi? Singabonana kuphi? Ngeze eThekwini sikhulume le ndaba. Ubone ba? Ngibone wena Silo. Unamanga. Sifuna ukukhuluma ngale ndaba yasihle sibisi ingaziye emaphepheni. La umfo. Faka iphepha nginamsebenzi faka abangibophe bophaya aniyabophala. I don't care. Oh. Let them get alone. That is it. Ukhuluma noMahlasi. Go and do your papers. I'm not doing papers, that is it. I'm gonna fuck you up. Hey, yeah, that is it. That is it. I'm not going to the papers. Imagine, that is it. Aibo. Aibo, when that is it. I'm getting clean no problem. That is it. You know what? You know what I'm gonna do? I just came from Joburg. Yeah. I'm gonna kill you, you fuck. You're gonna kill me. Hey, I'll take you out. Now. Fusak man. Aibo, that is it. Aibo, uzokubani? We bayede. Awufana umfowenu la. Okay, hold on, nangu mfowethu. Bayede. Uthini wena Ntoni wena? Ngiyaxolisa bayede masiyeke bengithi ngiyasiza. Awuyazi induku wena. Ombingelele futhi. Ngeke neyizwa la. Lokuhamba nami. Uyisuthi induku. La kuthi ubhokolosho. Sawucela ngona. Sawubona mfowethu. Ungaphi mfowethu? Uba wena. Ufuna ukwenzani uzama ukwenza noma uzama ukwenza? Hey. I need you. Ngicela. Hello? Ubayede ngathi Ikolo le. Hey, mfowethu, angikhuluma nengane. Vele ngicima. ngicime. Yebo. All right, ngiyabonga.